Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salentshumayelo sithi Ushembe uvusa Isidumbu Somuntu Esesibolile. Ngijwayele ukuchaza ukuthi ngo-2010 kwafika ingilosi kithi. Yathi ithunywe nguShembe ubaba ilanga kimi ukuthi ngimakhele ibandla likaJehova. Bese kuthi kuleli ibandla ngifundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Lokho ngikwenze ngokuthatha ezimfundisweni zomprofeti Ushembe ukuthula kube kuye. Ngibuye ngilandele zonke izimfundiso zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha ngomthetho kaJehova. Ithi-ke ingilosi ayikho imfundiso esezihlabelelweni zamaNazaretha oyithola iphambana nemfundiso yeBhayibheli. Lokho kusho ukuthi uma ngifundisa abantu ngenkolo kaJehova, okokuqala kufanele ngehlukanise inkolo kaJehova nenkolo yabezizwe. Okwesibili ngibonise ukuthi eqinisweni lesi sizwe sakwa-Israyeli okukhulunywa ngaso eBhayibhelini isizwe esimnyama. Njengoba lathi ilizwi ekushumayeleni kwami ngithathele ezintshumayelo zomprofeti, kubalekile ukuthi kwakheke ezingqondweni zethu ukuthi uShembe wavela ezulwini, elethwe lapha emhlabeni uzovuselela ibandla likaJehova elaqedwa ngabezizwe. Ngikusho lokhu ngazi ukuthi abantu abaningi bazemukela izinganekwane abazifunzwe ngabamhlophe, kungakhathaleki ukuthi zimbudane kangakanani. Kungumsebenzi engiuthunyiwe ukuba phezu kwamalumbu akhiwa ziyimishini ngoShembe, kepha ngilivuselele kubantu leli ivangeli lasezulwini. Abantu bazi ukuthi uShembe ungumprofeti kaJehova. Siyazi ukuthi ekuhambeni kababa mkhulu emhlabeni izitha zakha ilumbu lokuthi waya enhlangakazi, watshela abalandeli bakhe ukuthi uzokuya ezulwini njengo-Elija. Wafaka amaphiko emzimbeni, wathi uzama ukundiza, wawa esiweni wafa. Izimishini zalishumayela leli vangeli emabandleni wonke nasezikoleni, lagcina liyinto ekhona. Leli lumba alisukanga lazivelela nje, kodwa lakhiwa ngamaqili ngenhloso yokuqeda ngoShembe, njengoba kwaqedwa nangoYeshua. Omunye wabamhlophe ababengama-missionaries, uMrs. Wells, owayifundisa eNanda Seminary, kodwa futhi emkhonzile ubaba mkhulu, wakuveza ukuthi izimishini zazihlale zihlangana, zakha amasu ukuthi zingamqeda kanjani uShembe. Uthi-ke uMrs. Wells, izimishini zakhononda ngokuthi uma eyekwa uShembe uzobhidliza konke esebekwakhile njengezimishini. Le nkosikazi ithi babe komunye umhlangano wezimishini lapho kwakubhungwa khona ukuthi engaqedwa kanjani uShembe. Uthena wasukuma wabuza ukuthi njengoba bafuna ukuqeda ngoShembe nje, bayamazi yini uShembe? Bake bakhuluma yini naye? Babona ukuthi ungumuntu onjani? Uthi kwasukuma iSuperintendent of Missions yathi, angimazi uShembe futhi angifune kwazi lutho ngaye, kodwa engizimisele ukukwenza ukuthi ngiqede ngaye, igama lakhe liphele ebusweni bomhlaba. Amen. Nempela-ke kwathi ekuhambeni kwakhe emhlabeni bakha leli lumbu lokuthi uShembe wafa ezama ukundiza. Lapha ngikhethele indaba ukufakaza ukuthi uShembe wayevela ezulwini isibili. Lesi sigameko ngisikhiphe esigamekweni eziningi ezenziwa nguShembe abazali bethu besahamba naye kulomhlaba. Le ndaba ke ihamba kanje. Kwakungu-1930 uShembe washumayela emzini kaNkabana ezweni lasemampondweni eSouth Coast. Kwaphenduka abantu abangu-50. Wabhabhadisa emfuleni esedlule kuwo ngesikhathi siza kulomuzi. Waqhubeka washumayela kule ndawo. Kwaphenduka futhi abanye abantu
nabo ababhabhadisa kuwo lo mfula. Emveni kwalokho kwasuka umsindo omkhulu ngoba abantu bashiya ibandla labo elikhulu laseWeseli ethembeni. Abaholi baleli bandla beza kuNkabana bethukuthele kakhulu. Bambuza ukuthi nguye yini ovumele le ndoda ukushumayela kulomuzi wakhe. uNkabana wathi cha, ngimbone nje efika ekhuluma izwi likaNkuluNkulu ngamamukela. Bengingazi ukuthi kukhona ukungezwani phakathi kwenu makholwa. Ngenani lapha endlini niyokhuluma naye. Beza kuShembe endlini bambuza ukuthi unayo yini incwadi yokushumayela. Waphendula wathi, angingatshelwe ukuya lapho uNkulunkulu engithuma khona, ngoba uJehova ungitshele ukuba ngishumayele kulo lonke izwe. Amen. Kuthe besahilizana naye kwafika amaphoyisa. uShembe wathi asihambe. Saqoqa izembatho zakhe, ezinye sezimanzi ngoba wayeqeda ukubhabhadisa abantu. Sahamba sithe uma sidlula ngasesikoleni samaWeseli ethembeni. uShembe wama wathi, batabami, uma ngibheka le ndawo ngibona ingubo emhlophe yehla iwela phansi kule ndawo. Isikhathi siyeza lapho le ndawo kuyoba umuzi wamaNazaretha. Sahamba saya estation sesitimela eRiverside. Salinda isitimela ukuba sigibele siphindele ekuphakameni. Kwase kufika izwi kuShembe livela ezulwini lathi, baxoshile lapha, kodwa mina ngizohlala ngisebenze lapha emampondweni. Shiya lapha amadoda amabili asemasha engizosebenza ngawo. Inkosi yakhetha uDaniel Goba noPhilip Ngubane yathi, uJehova utheni nizohlala nishumayele kulelizwe. Uma nishumayela kahle uJehova uyosinika indawo esiyoyithenga ukuze sakhe isonto. Ungabibikho umuntu oyosihlupha futhi. Salani nishumayele kahle ngoba uJehova uthi akukho umuntu ongamxosha. Amen. Sasala kanjalo ke sishumayela. Abantu abaningi baphenduka. Lavela ithuba lokuthenga indawo eyiplaza. Sathumela ekuphakameni ukuthi kunendawo edayisayo. Wafika umuntu kaThixo wayithenga. Kulapho ke umuzi iNazaretha wakhiwa khona namuhla. Le ndawo iseduze nemishini enkulu yamaWeseli ithembeni, lapho uShembe waxoshwa khona. Sawubona umusa kaThixo wasekuphakameni owasipha le ndawo. Kuthe uma uShembe sehambile kwaNkabana, wahlangana nonkosikazi kaNkabana. Lo nkosikazi uMamemela wayephethe ingane eyayinesonto elilodwa izelwe. Wayengenalo ithemba lokuthi le ngane izophila, ngoba zonke izingane zakhe ezingu6 zase zifile, zibulawa isilwane. Bekuthi njalo uma ingane isizoqala ukuhlala, aphuphe lo nkosikazi isilwane sinomlomo omkhulu. Emveni kwalokho wayesazi ukuthi ingane izoshona. Wabikela uShembe le ndaba. uShembe wabeka unyawo lwakhe phezu kwetshe, wabeka isandla sakhe phezu kwekhanda lalengane. Wakhuluma yedwa wathi, Nkosi, fukamela umphefumulo walengane phansi kwamaphiko akho anamandla, njengoba ufukamele umuzi wasephakameni. Amen. Wayesethi uShembe kunina wengane, themba enkosini mntanami, le ngane ngeke ife. Ngizobhala igama layo ezincwadini ezinkulu ngepeni ledayimani elingeke licishwe ngumuntu. Igama lalengane kuzoba uMalandela, ngoba uyise walandela uShembe. Amen. Waqeda lapho uShembe waqhubeka nohambo lwakhe. uMalandela wakhula kahle njengoba kwasho uShembe. Kuthe uMalandela eseneminyaka emine ubudala, unina wahamba waya enhlanganweni entabeni enhlangakazi. Wamshiya emuva umntwana nodade wabo.
Yasala yagula ingane. Kwadlula isonto elilodwa igulile yase iyashona. Yashona kungumsombuluko ngosuku okwakuvalwa ngalo inhlangano enhlangakazi. Unina wengane wayefuna ukubuya eze ekhaya ngalolu suku. Kodwa inkosi yathi akahlale kuze kube ngakusasa. Kuthe esezocela indlela ngolwesibili, Ushembe wathi kuye, "Usungahamba manje mntanami. Udlule kuNkabana eThekwini, umtshele ukuthi ngithe akakunike imali uthenge ithithi lokuya nelokubuya. Ngoba uzobuya uze kuphakameni ngane yakho umalandela, noma ngabe isimo sayo sinjani." Amen. Akabuzanga lo nkosikazi ukuthi konke lokhu kusho ukuthini. Umamemela wenza njalo. Wadlula kwindoda yakhe eThekwini lapho eyayisebenza khona, wamtshela ukuthi inkosi itheni. Wayithola imali, wathatha isitimela esiya ekhaya emzimkhulu ntambama. Safika ebusuku isitimela emzimkhulu, walala khona estation. Ngosuku lwesithathu wavuka kusemnyama, wahamba ngezinyawo eqonde ekhaya. Zazingekho izinto zokuhamba ngaleso sikhathi. Kwathi uma esendleleni ebheke emzini wakhe, abantu ayehlangana nabo babe bebaleka bengafuni ukumbheka. Wasola ukuthi kukhona into eyenzikile ekhaya lakhe. Wafikela wesaba. Wajaha manje kuba afike ekhaya lakhe masinyane. Uthe uma engena ekhaya wabona ilambu likhanyisiwe endlini. Wabona isidumbu sengane yakhe simboziwe ngocansi. Isidumbu sase sinuka kakhulu. Wathatha amanzi wasigeza, wasibeletha ngempeleko wahamba naso. Bazama ukumbamba abasekhaya ngoba babebona ukuthi mhlambe uyasangana. Kodwa yena wathi, "Ngiyekeni ngihambe. Ngisisa kuyise isidumbu ukuze abone ingane yakhe." Wahamba waya estation sesitimela emzimkhulu. Wathatha isitimela esiya eThekwini. Wathi uma engena esitimeleni abantu babaleka eduze kwakhe ngoba bezwa iphunga elinukayo. Wasala yedwa. Sahamba isitimela. Sithe uma sifika ehlathini kwangena indoda. Yezwa iphunga elibi. Kodwa yabekezela, yambuka nonkosikazi. Yathula le ndoda, yaseyimbuza ukuthi le ngane oyiphethe izodla nini. Waphendula wathi, "Angindaba yakho leyo." Le ndoda yabona ukuthi le ngane ifile, yize unina wayengashongo lutho. Bafika eThekwini eBiriya behla esitimeleni. Le ndoda yamphathisa izimpahla zakhe. Bahamba baqonda kuNkabana, indoda yakhe, wambikela osekwenzekile. Bafuna itekisi leNdiya uLamula, labathatha labayisa ekuphakameni. Inkosi yasekuphakameni ngalelo langa ekseni yatshela uNozinkwa Ngcobo yathi, "Ngisize mntanami, ungilungisele iphalishi ulibeke. Ngiyokutshela uma sengilidinga." Yahlala phansi inkosi phezu kwethini likaphalafini eduze nendlu uPoison. Kuthe ma befika nengane wathi abayilethe kuye. Wavula incwadi yesihlabelelo, wahlabelela isihlabelelo esithi, "Nkosi yami ubungithanda, zingakaqini izintaba. Kwaphakade wangigcoba ngokuqala kwendlela yakho. Ngingumsebenzi wakho wasendulo, ingakaqini imimango, nemithombo yamanzi ingakampompozi ngamandla, nemithombo yemifula engakampompozi ngamandla. UJehova wangidala ngaphambi kwendlela yakhe." Amen. Ushembe wavula umjiva wakhe, wathatha isidumbu sengane efile, wayifaka ngaphakathi kwejazi lakhe, wathi, "Namuhla ngiyayikhulelwa lengane, ngizoyizala kabusha futhi. Manje ngibala izinyanga engizoyikhulela ngazo lengane, izinyanga ezingu-9. Wabala wathi,
1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wayesevula umjiva wakhe, wabeka umlomo wakhe emlonyeni wengane, wayibheka emehlweni, waphefumulela kuyo emlonyeni izikhathi ezintathu ekhuluma kancane ethi, Nkosi yami ubungithanda, zingakaqini izintaba, kwaphakade wangigcoba ngiyuqala kwendlela yakho. Yezwa kwala isikhala ingane, kodwa ikhalisa okwemvu. Ushembe wathi cha, umuntu akufanele akhalise okwemvu. Yakhala manje ingane njengomuntu, yathimula. Emehlweni ayo kwase kukhona ubhici. Ushembe walisuswa ngumunwe. Kuthe uma ingane isikwazi ukubona, Ushembe wayivula umlomo, wabiza iphalishi ukuba lize. Unozinkwa Ngcobo wayifunza ingane ngokhezo oluncane. Yadla yasutha yaqeda izinkomishi ezimbili zephalishi. Yaqala manje ukubheka abantu abakhona nonina. Wayesethi Ushembe, isiyaphila manje ingane, yithathe. Esho kunina, kodwa isikhumba sayo sasisemnyama, kanti nephunga lalisekhona. Laphela kancane kancane iphunga, yaphila ingane, yakhula kahle. Izwi likaShembe laba iqiniso elathi ngeke isafa lengane. Inkosi busiso izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala ku Facebook page no YouTube othi Rev Mpanza NCG.